Ngiyabingelela enhla nesenzansi, ngiyabingelela la kufika khona i-Hashtag Yakhulumisa TV. Ngiyabingelela kulo ozongivukela namhlanje. Ngithi-ke mina bafowethu isexwayiso sami sanamhlanje engifuna ukunixwayisa ngaso, aniyekeni ukugxambukela ey'ndabeni zakwaShembe. Aniyekeni. Uhlanganaphi nabantu bakaShembe? Uhlanganaphi? Ngoba akekho emhlabeni umuntu ongamazi ukuthi uShembe uNkulunkulu. Sonke siyamazi uShembe uNkulunkulu. Pho wena lamandla onawo othi wena ungalela uShembe, ungalela uShembe unembaba wena. Unembabani wena ongalela uShembe. Usahlulwa umthandazo ka-6, uhlulwa umthandazo ka-12, uhlulwa umthandazo ka-4. Manje uqhamuka uthi-ke hhayi, mawukhona umuntu ogxeka ibandla lamaNazaretha, wena unamandla ukuthi-ke umlwele. Hhayi bafowethu, hhayi, hhayi, hhayi. Asimusa ukuzehlisa isithunzi samaNazaretha. Hawu, asimusa ukuzehlisa isithunzi. UShembe asifundisanga kulo, kepha usifundisa ukuthi sithandane sisodwa, sifundise futhi nokukholwa, ephinde futhi sifundise ukuthi ukuxabana kufuneki kuleli bandla. Asiyekeni ukuxabana amaNazaretha. Noma kuthiwa kukhona umuntu noma ubani ophawula ngendaba kaShembe embeka kabi, myeke, myeke. Ayikho into eyenzeka emhlabeni ingamnaso isizathu sakhona. Yonke into inesizathu sakhona. Njengoba naye ekhomenta nje lo khomentayo ngoShembe egxeka nebandla, kunesizathu sakhona ekugxeka, kunesizathu. UShembe uyamazi. Njengoba sihlezi sisho njalo nje sithi-ke ihlo likaShembe libona yonke indawo. Pho wena usufuna ukuzolola uShembe? Hhayi, hhayi, hhayi makhona. Asikhumbule ukuthi-ke safika ebuhleni sizokwenzani noma safika kanjani. Njengoba ubaba ehlezi esho njalo ethi-ke asikhumbule ukuthi-ke safika kanjani. Iyona nto ekumele siyikhumbule-ke leyo. Uthi wena nje umula kwaShembe ufike kanjani. Ngiyathemba ukuthi-ke ningilalelile nenkulumo yami ede ngiyisho, nizwile senizoyilalela. Ngoba baningi abantu abakhuluma kakhulu ngalezi ndaba lezi. Baningi nabanye futhi asebevela ethi omunye eyi ngaxoshwa, omunye ethi akwenzeka into ethile. Muyeke ungakhomenti, muyeke. UShembe nje usithanda sonke, sonke la emhlabeni sabakwaShembe, sonke soba amaNazaretha onyazi lwezulu, olwethu unyazi maNazaretha.